Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyaxoxa futhi. Nanga uma khwela nemibuzo ebalulekile kodwa ubuza umuntu wrong. Uma mkhulu ufike wathi ngikhona okwamanje. Ngoba ileyo nto esibamba ngoba mkhulu ukuthi yena ukhona kwi-support system edingeka manje kodwa ukuthi isikhathi athi uzosihlala la singakanani asicaci kodwa ey'nkulumeni zakhe esiy'bambayo laphaya ekwa-support uthi ngikhona manje and manje ku-right adubule mina zonke iy'nhlamvu ey'dubulayo kodwa ekugcineni umnikazi wendaba uyaziwa ukuthi ubani uhusband. Uma khwela-ke azazi abe khona ubonene nobaba uMseleku la babonene khona bayixoxa indaba yabo bayizwa bobabili nangu uMakhwele eseseduze yini emenza ukuthi esabe ukubuza uMseleku ama-details abalulekile empilweni yakhe ngoba u-future husband uhusband kaMakhwele uMseleku umbuzo nje ngoba manje ukuthi kanti isibongo sakhe ngqo igazi lakhe lithini ukuxubeka kwalo because ukwakheka komuntu kunobaba nomama phakathi ilana-ke umacele esethi ayicaci kahle indaba because i-deep mhlawumbe ngesinye isikhathi siyoyixoxa why uMakhwele engabuza uMseleku hayibo ana guys bayashada angithi emshadweni ushada umuntu azomshada uba ingxenye yempilo yakhe and umacele ungena ngoba eyi-package ehamba noMseleku kodwa manje umacele akayi noMseleku why esabe ukubuza kumnikazi wendaba imibuzo lesiyibuza yona because forever lo ayakuye imzumbe lo asebizwe khona indlu esemzumbe umnikazi wakho konke uMseleku nokuthi why engakhulumi ngakho uMseleku unempendulo eqondile ubuzelani umacele siyabona ukuthi uyaphendula ngesmile akanankinga mina ngifuna ukwazi ukuthi why angabuzi lona awambona kude wamsondeza wasemsondeza kakhulu ngoba phela into ebalulekile uma kunezinto athi angizitholi kahle impendulo ilapha kombizile how ushada uMakhwela azi ukuthi ikhona indawo angayazi nobaba uMseleku kodwa uthi ku-right hayi siyadlula wegazi nozenithi fix shuthi uMakhwele uphume nayo iquze emzumbe anginankinga namakhosikazi akhona onke ney'ngane zakhona kuba yinto engifikela ngaleso sikhathi engiyibonile sesiyayixoxa njengayo le ukuthi hawu niyayibona-ke le nto yokuthi kwesinye isikhathi ukhona abantu abathi bengena emshadweni be-avoid izinto benze sengathi azizubafica ngoba lama-details abalulekile sekune-pregnancy manje i-pregnancy ikhona kodwa usanemibuzo yokuthi kwenzakalani ngobaba usabelani ukubuza umnikazi wendaba hawu uMseleku sibuke enye episode laphayana ubaba uMseleku ekhipha isicathulo athi hayi bo thina yambonela bihlala lapha embhedeni kuleya ndawo ababekuyo athi thina siyingane ezakhula ngo-Sunday school and masiyingane ezakhula ngo-Sunday school ezinye izinto nje asiyibuki kuma-TV shows sesajwayela ngoba abazali ukuthi mase kusondelwana bethi shintshani ngele channel manje yena usebuya lapho ko-18 SN yabo lapho kuthi 18 plus yabo lamashot usebuya lapho uMakhwela ngoba desilapha eduzane seyezwa kuthiwa yena ukhuluma izinto ezingaqondakali
ey'nkonzweni ey'thile. Manje usabelani? Hayibo, niyabona okusiyinkinga uthi hayi sobona baba ziyakubingelela lezi nkinga, lezi zinto oyi-avoida usathi nje eyi kuzoba mnandi, indle yelo yes, i-Mercedes yenze uzoyifica phambili. Akabuze kuye uMacele ngoba uMacele sizwa ngayo ukuthi engena emshadweni wathi ngiyitholele. Bavuka abantu ade bekhona, usema nabo manje ngisho kuma-meetings bathi behlala naye behlala kodwa uthi akabazi. Asikho-ke lapho sila kaMakhwela ukuthi Makhwela yini ungawabuzi le mibuzo ejulile u-husband wakho. uMacele ulindele ukuthi wena ulindele izindaba ezimjabulisa kuphela. Ufusha ukuthi ulindele iy'ndawo ezimjabulisa kuphela, ashiye lezi iy'ndawo ey'balulekile. Wenzani uMakhwele ganga? Nangu uzobuza ukuthi uNtini sesizwa kuthiwa uMsele kwaKaNtini. Hayibo, uMsele kungumXhosa. Ningamemezi guys, asikhulumeleni phansi. Ningamemezi. Yabo le TV show kulo season 8. Hayi ngeke. Angazi ukuthi kwenzakalani kodwa khona into engekho right eyenzakalayo. Angazi ukuthi ngingathini ngoba yabo mangithi ngiyakhuluma kuvele ngifikele yilezi zinto ukuthi yazi kunemibuzo ebalekile esalayo lana kodwa ke asingayibuza imibuzo ebalekile, as-enjoy ishow. Sixabane ngayo sidlule sibe right. Hayi ke uMakhwela unemibuzo ayibuza uMacele. Thina siyibuza ukuthi akabuzi ngani uMseleku. Bye bye.